Sanibonani, uMabiyela unkosikazi kaMthembu, ngiyilunga lomkhandlu wesizwe osebenzela isizwe sikaPhunga noMageba. Bantu abahluphekile, bantu abasosizini ngey'ndlela ey'hlukahlukene. Ngiyanicela ngani zakwethu, ngiyanicela ukuthi nize sizwe izimvo zenu, iy'khalo zenu. Nibonile-ke lapha ku-YouTube sisiza umama ngokumakhela indlu. Nibonile futhi sisiza usisi lo onenkinga yekhaya. Siyasiza nje ngey'ndlela ey'hlukene. Kuphela-ke siye sibheke phela ukuthi umuntu usizo uyalidinga ngoba elidinga ngempela, noma udlala ngathi nje ngoba efuna ukuvela kumabonakude. Siyacela-ke nisibhalele ku-060 377 1713. Ngiyacela Nkosi yami, ngiyacela. Ngabe walahlekelwa umntwana, ngabe walahlekelwa umzali, ngabe unenkinga umntwana ozomyisa esikoleni, unenkinga yeyunifomu, unenkinga iy'nkinga ziningi. Abanye banenkinga yemindeni, abanye banenkinga ukuthi abaphilile, akekho abantu ababanakekelayo. Ziningi nje iy'ndlela esisizana ngayo kumkhandlu wesizwe nabafuna iy'moto. Ngiyadlala kodwa ngiyacela ukuthi nisondele bafethu, sondelani sizwe udaba. Njengomkhandlu sisihlale sibukisane, bese-ke umuntu siyabona ukuthi simlekelela kanjani. Ngiyabonga kakhulu.